lokhu awubuza manje usazongena kuma-Red Nation awukakangeni kabi yami usazongena nishathi wangingenile angiholi usakekela angiholi iqiniso uyamshendeza usazoshiselwa impepho ngala ukakabi right wena ngitshela khona asikwazi ukuthi ena singathi into ibi wrong siyenze ungathi right mina bengisho kahle ngathi asilindeni umthandane manje nina akakhulumi nanikhuluma nina seniyazi ukuthi ubethini wathini ingoba siyam-understanda ungathi inkulumo usiyazi yonke indlela usugxeka ngayo nawe sifake enhliziyweni siyithathe personal njengoba wena personal manje ngendlela okhuluma ngayo yabona manje ufuna bu-calm down silungise njenge-Red Nation bafethu hayi leki ikhulunyiwe le nto ngali nakusiqiniseka khuluma kodwa manje nina lokhu niyivuca ma-Red Nation le nto kanjeni hayi suka hayi vuke khona sizothola ake semenike manje ukucula yabo nje bakuthula mnandi kanje umshwabadeli akake nikwe ithuba ke manje kunini ngimfuni we Master K mina mfethu yabona into echazile yiyo mfethu bechazile iphelele yabo ingakho ngithe mina eqaleni lenkulumo kaMthandeni idinga umuntu onesikole ahlakaza ingqondo ayicubungisisi nje ubusho ngithi uhambe ukwenza research yabo mina yabona nje la clip Angiyashela mfethu wohlala focusile mfethu njengoba bezimba nje bezekithi awubaleka hamba nje kahle hayi cha namhla izokhala namhlanje uma nonzona hayi amhlezi phezulu vele njalo mfethu sambeni hayi ungabaleki nje sambeni hamba no hamba hayi nanga esibhedlela nje awuqangizeni baba hamba Hello. Amathuke akadumzela la. Noma 70s ifokofu. Amathuke akadumzela la. Wema 80s ifokofu. Amathuke akadumzela la. Wema late 90s ifokofu. Sithandwa sami mayidululu sweet lami themba lami wena enhlizweni yami dalo ma-80s ma-70s fuck off aninamsebenzi walutho aningisizanga ngalutho la engikhona ngibonga ama-90s nakhona ama-late 90s nama-2K nina nje ama-early 90s 80s 70s fuck off aningisizanga ngalutho